Esamba phambili indaba namuhla kuphazamiseke ukufunda ekolishi laseMandeni bathwele kanzima abafundi eNhlazuka kanti Independent Alliance ikhala ngokwenzelela kwaDukuza. Lezi izindaba z1KZTV fundelo samgeliswa Nqulunga ngikubingelele mbukeli. Kumenze ukufunda nokufundisa izikhungo samakhono Emandeni TVET ngenkathi abafundi bebhikisha bekhala ngezisiza zokufunda omunye abafundi kuxolana emthembu uthi ke bafuna lo ophethe lesi sikhungo ashiye esikhundleni ngenxa ukuthi ke uyahluleka ukubhekelela izinkinga zabafundi abakhala ngazo kunalokho ke ubathumelela ngamaphoyisa. Kuphazamisekile ukufunda nokufundisa kwesikhungo samakhono Emandeni TVET College ngenkathi abafundi bebhekisha bekhala ngezisiza zokufunda. Phakathi kwezinto abakhala ngazo ukuntuleka kwamakhompyutha, i-internet, izindawo zokuhlala abafundi, ungabi khona kothisha abanele kanye nokunye okuningi. Kanti abakubeka eqhulwini abakhala ngakho bafuna umphathi walesi sikhungo ashiye esikhundleni njengoba bekholwa ukuthi uyahluleka ukwenza umsebenzi wakhe ngendlela. Amanye ama-issue ke esinawo ngizowamenshina nje lana sine-issue yamakhompyutha, amakhompyutha angasebenzi. Uma sinenkinga yamakhompyutha ngokuthi asisakwazi esikoleni izikhompyutha asikhona ukuthi sifunde ikhompyutha. Amanye asebenza ukuthi abafundi bashare amakhompyutha yodwa beba u5 beba u6 beshare ikhompyutha yodwa. Sibe nenkinga yama-lecture ashodayo ecampusini basibizela bathi asize sizofunda kodwa ama-lecture awaphelele. Iy'ncwadi asinazo. Shuthi thina sengabafundi sifana nabantu abavakashile la ecampusini ngoba ama-lecture asinawo, iy'ncwadi futhi asinazo. Abafundi abasema-workshop ama-PPEs abanawo. Uma bengenawo ama-PPEs e-workshop njengamanje ama-lecture awabavumeli ukuthi baye e-workshop because umthetho wesikole uthi akavumelekile umfundi ukuthi eyongena e-workshop engawafakile amagozi kanye namadansana. Yonke lo nto leyo iyabahlukumeza abafundi ingakho uze kwaholela ekuthenini namhlanje size senze lo mbhedlango esiwenzayo ngoba sifuna okulungiswa. U-campus manager wethu akafuni futhi ukukhuluma nathi uma sidinga ukukhuluma nathi. Njengamanje sibizela amaphoyisa, sinamaphoyisa lana ngaphandle, aswazi amaphoyisa afunani. Labafundi bathi balihambisile uhlelo lwezikhalo zabo kanti bafuna ukulungisa okungenani u80% wesikhalo ukuze bakwazi ukubuyela emaklasini ukuyofunda. Labafundi baphinde bazwakalisa ungabi naye umuntu ombamele njengabafundi kwazisa ubuholo obudala saphelelwe isikhathi kanti baphinde baveza ukuthi bafuna ukusingatha ukhetho ngokusheshsha ukuze bakwazi ukukhetha abantu abazobamela. Sifuna ukuthi SRC lena ebikhona ayisekho. Njengamanje sifuna kuhlala ama-election njengamanje sikwazi ukuthi siyikhethele abantu bethu abazosimela njengoba selana asine SRC asinalutho ngoba selana. Bayokho besitshela ngokuthi abakhona abantu abakhona thina esingabazi abangaseseki futhi kuzona zonke inkinga zethu esinazo lana ngaphakathi. Onogada kanye namaphoyisa beqaphe ngesolokhozi isimo esangweni salesi sikhungo njengoba abafundi bebemile ngaphandle kwaso. Ethintwa lowo isikhulu kumfolozi TVET uBhekani Ndlovu uveze ukuthi banalo ulwazi ngesiteleka sabafundi futhi balitholile nohlu lwabafundi lwesikhalo bazozama ukuhlala phansi baphume nesixazululo. Ezindabeni z1KZTV kubikuthi abantu maphumulo Emandeni. Inkosi yesizwe saseNhlazuka inkosi Philemon Mkhize usenxuse kohulumeni ukuba ungenelele ngokusheshsha ukwakha ke ibloho eliwelisa kanzima umphakathi nabafundi besikole iMaliyeza Primary School kanye neMfunudu High School ngase Richmond KwaZulu-Natal. Umphakathi wakule ndawo uthi ke sewuzowaphoqeleka ukuthi wakhe ke ibloho ngezingodo ukuze abafundi bakwazi ukuwela uma biya esikoleni. Yilo leli bridge elisemfuleni iLovu elisetshenziswa abafundi abafunda esikoleni samabanga aphansi imali zayo kuphinde kuba abafundi basesikoleni samabanga aphezulu iFunundu. Leli bridge ngokwabahlali bakule ndawo bathi likuwelisela ukusuka endaweni ebizwa ngemali zayo lisuke likuwelisela endaweni yaseyiqhingini. Bathe kuyisikhathi eside bebhekene nenkinga ukuthi mangabe kunetha izimvula kuba ukuthi abakwazi ukuhamba kuyona le ndawo. Okunye bakuvezayo ukuthi njalo mangabe kade kunethe izimvula liyemuka uphinde umphakathi wenze imizamo ukuthi uphinde ulungise kabusha. Oyilungu lomphakathi uNonhlanhla Shange uthi lo mfula wabathathela umfo wabo kade zama ukwela kwaze kwabutholakala sekuphela inyanga eseshonile. Ngeminyakeni eyedlule eminingi salahlelwa umfowethu uhandangala kuleli bridge la ngisha wethu uyawela ethi uze ekhaya kade ezulile njengomfana esethi uyabuya ngekhathi zantambama kanti lanetha kakhulu uduma
wamuka kanjalo safonela intombazane engaphesheya sinanga umfowenu emukile la hayi saphuma sigijima sathi mesiphuma wabheka wakhona ngathi uyambheka uma umfana wathi bangena emanzini ethi uyambamba hayi wangabambeka kwaphela kwacisha inyanga ebhekwe ngatholakala ingakhweziwe. Umphakathi wakule ndawo uthuthola kanzima ngesikhathi sezimvula ngoba uzothola sekumele uhlezi usika utshani ukulekelela ukuthi kuvuleke indlela ukuze abantu bekwazi ukuhamba bewele kulona leli bridge. Ulovu umfula ongemnandi kubantwana besikole. Uma abantwana bewela abaweli kahle. I-bridge nje edingakalayo maybe abaqhamuka ngale ngaphesheya. I-bridge edingakalayo ukuthi bawele sekuze kwenziwa utebetebe lokukwela ukuthi abantwana bakwazi ukuthi bawele bakwazi ukuthi bayisikoleni noma bephinde emuva bakwazi ukuthi bawele khona kodwa uma lugcwele ngempela abantwana bakufoselekile ukuthi nje abangaphumi ngoba abazokwazi ukuthi bawele ophumile akazi ukuthi uzoweliswa ubani. Kanti le ndawo inhlazuko ingaphansi kaWard 5 eRichmond ngaphansi kwenkosi uMoyeni Filmoni Mkhize ekhuluma nethimba uveze ukuthi mningi imizamo siyenziwe ukuxhumana nohulumeni kodwa sikho isomlulo waveza nokuthi elinye lama bridge ngaphambilini lakhiwa ngo6 million amarandi kodwa kuyimanje nalo lunika inkinga umphakathi. Ikhanselela exhumana nomnyango wezokuthutha ilibcayi kakhulu kaloku emelini ngoba kuyingodo kwakwenzele kusikhashana ukuthi abantwana bakwazi ukuhamba. Impela singathokoza mangabe umnyango usengaselungisela soke naleli elike kwamuka kulona elifushane kakhulu yakho wakudala le bridge libcayi kakhulu nje ilifuna singathokoza mangase umnyango wezokuphepha nezomgaqo basingasilungisela lona. Iwona ke lo mfula othi umphakathi awukwazi ngeshukwela uye emncwabeni wezihlobo zawo mangabe ugcwele. Lo mphakathi uthi ngisho izimoto zisuke isaba ukuhamba ngalolo suku mangabe kunetha. Kude bokhosibisi eMid Ilovo. Bukelike ke sithi shelele ezitolo sizobuya nazo indaba. Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba zo1KZTV. Bekungumhla zingama-23 kwekulwezi ngonyaka odlule ngesikhathi bekuqophe kumlando kokuqala ngqa kumasipala Emhlathuze enyakatho nelemthaniya ukuthi kuqokwe iphini lemeya eliselincane elivela ngaphansi kweqembu le-Economic Freedom Fighters onkoluleko ngubane ukubheka kabanzi ke ngenhlelo neqhaza libambile ebuholini kulo masipala uxoxisana ke nentatheli yethu yeziko lezindaba uPhilani Cebekhulu. Nina bendlove namandla sibonge siphinde sinamukele kulona uhlelo likhethekile le indaba namuhla simele nqayize vele ethuba lokuthi sivakashelwe ulona iphini lemeya kuona umasipala Emhlathuze ngikhuluma ngaye umhlonishwa unkululeko wakangubane ovela kulona iqembu le-Economic Freedom Fighters esothi ke sibheke nje naye indaba eziningi nokuthi ubani wakabani nanomsebenzi nje yakhe awenza unsuku zonke kuona umasipala waseMhlathuze. Ncukumana sikwamukele sikubingelele ku1KZTV. Sibingelele ababukeli be1KZTV nabo bonke nje abahlali ke bangaphansi koMhlathuze umasipala. Ngifuna ukubheka nje lana eMbomvu kumuntu mhlambe ongamazi uMbomvu oqala namhlanje ukuze ukuthi sino deputy mayor waseMhlathuze uMbomvu insizwa yakuphi edabuka kuphinezwe le kanye nanokuthi nje mhlambe usibeke nje ngamafuphi umsebenzi wakho wansuku zonke owenzayo nje kuona umasipala waseMhlathuze siyezwa ngathi usekhona nasekomidini lezokuthuthukiswa komnotho kulo masipala. Njengabo bonke ke ongubana abaningi abakhona la kwaZulu Natal ngokudabuka sidabuka eMsinga. Yes. Nala khona ubukhosi ke basemabomvini kodwa ke ngokwenzeka kwezinto kwabe sebethutha ke abadala omkhulu bayokwakha kwaNongoma nalapho ke kwaNongoma engizalelwe khona ngokomsebenzi ke njengoba sazi eNingizimu Afrika ukuthi amathuba bangasemadolobheni kwabe sengizofunda ke amabanga aphansi ngizowafunda la ngoba ubaba ubesebenza la eMondi waphinde futhi wasebenza kwaLoliwe ku Transnet. So ngibese ngikhulele esikhawini ke nalapho ke engiqale khona yonke into nje ukuhlakanipha
nokubheka njengomuntu nje ngisho ukuthi esikhawini lapha ngiqale khona ngokomsebenzi wami ngenza usuku nosuku kwamasipala ngusihlalo wekomiti eli city development ngaphansi kwalo ke okungakubala nje kumbalwa kukhona umhlaba kube khona human settlement ukuhlaliswa kwabantu yes ukuthuthukiswa nje kwedolobha konke iRichards Bay Mbangeni Umhlathuze nje suwonkana kungaphansi kwaleli committee umsebenzi wami ke futhi umsebenzi odinga ukuthi usuku nosuku ngibe khona ngoba akupheli ngokuhlala nje kwekomiti siye sambele emphakathi sambele ama oversight visit lokho kuthiwa ama project okwenziwayo mhlambe ukhona osonkontileka abasuke beqashiwe benza umsebenzi kubalekile njengobuholi noma njengosihlalo wekomiti ukuthi sihlala sivakashe ukuze kungathi late uyikhane sithola ukuthi abungekho umsebenzi obuwenza njengoba kujwayelekile so umsebenzi wami umsebenzi impela wona odinga ukuthi usebenza kuyikhandla ngoba alokho usuku ngalibiza ngokuthi namhlanje usuku lokuphumula abantu bahlale bedinga out there kanti unanomsebenzi ke we-political party yami ekuyiyona ngithumile okufana ukuthi ngo-6 ntambama makade ngenza umsebenzi kamasipala ngo-6 ngiqalo weparty mangade ngenza weparty ngo-6 ntambama ngiqalo kamasipala sengayikhandela mina-ke indlela yokusebenza ukuthi kodwa ngosuku kodwa ke njengo-leader funa ukwazi ukubhanqa izinto lokho kuthiwa multitasker ukwazi ukwenza konke kodwa kanye kodwa futhi uphumelele abantu bayayifuna intuthuko kanti nephathi yakufuna futhi ukukhula okay kodwa ke ngifuna ukubheka nje Mbomvu generally nje kukonke kona umasipala waseMhlathuze ngiyazi ukuthi uphethe ngokubambisana ngamaqembu ahlukahlukene kunjani mhlambe ukusebenzisana ngiyabheka ukuthi niyiqembu iFF abantu abaningi basana lo perception noma inkolelezo yokuthi ningabantu abarobust kakhulu but ngifuna ukubheka ukusebenzisana kakhulukazi eboholini ngiyabheka imeya umuntu omusha ngiyabheka nawe umuntu omusha kanjalo kwehle kuze kuyofika nakwabanye abaholi but ukubambisana nezinhlaka noma ningamaqembu ahlukene kuhamba kanjani no ukubambisana kuba lula endaweni njengomasipala ngoba uma nisuke nihulumeni ukubambisana basuke bezazi idingo zenu nezethembiso abazenza nabo kubantu kanye nathi bophezele sazenza kubantu ukuthi sizokwenza so nithi ke njalo manihleli nithi manixoxa noma nixoxa ngeagenda noma nixoxa nganithi ke thina njenge-EFF City abantu fanele bebuye lo mhlaba thina sithi kanti ke futhi ke uhulumeni wasekhaya uthe ukuba ngconywana awufani ne-national government ngoba la asishaye umthetho la sambisa intuthuko iyona uhulumeni oseduze kwabantu lo isona sifike sika government eseduze kakhulu kwabantu kuba lula ke ukuthi sitholane entweni eziningi ngoba bonke abantu bayafuna amanzi IFP yawafuna amanzi ANC yawafuna amanzi DA yawafuna amanzi so akulula ukuthi singaphikisana ngokuthi kufuna kuyofakela abantu basemadlankala amanzi akulula ukuthi singaphikisana ngokuthi ugesi Emhlathuze uyinkinga akulula ukuthola ama-investors manizoba nogesi ongekho reliable ngoba umuntu mezo invest uyabuka ukuthi le ndawo amanzi anjani ugesi unjani so kulula ke ku-local government ngoba ama-bread and butter issues akufani nalesi ngabe sibanga ukuthi sithi thina akushaya umthetho ukuthi kufanele kushintshe umthetho sisekelo e-National Assembly kubuye ukuthi kuba inkinga impela kodwa la phansi nidila nalezi zinto ngempela ezizidingo zabantu kukhona ke lapho nalapho enihambahambe nishayisane khona kodwa uma ninabo ubuholi ngoba kuhlukile kakhulu ukopposa yes ezinye zezinto engiyifundile lezo ukuthi ukulida nokopposa kuhluke kakhulu mawusulida ulindele ukuthi njalo ufike nama solutions noma ngabe kunayiphi ingqinamba wena fanele usho ukuthi kudlulwa kanjani mawu-opposa kuye kube khona ukuthi ungasho nje noma yini ngisho into oneshow ukuthi akulula yenzeke manje la sekufanele mawushinto ube responsible uthole ukuthi khona ni-budget yalonto mawuzothi njenge-EFF sikholela ukuthi ama-security guards nama-cleaners kufana insource asikuboni ukuthi waye masipala
kufanele ube ngapha labo bantu be-outsource kube nomuntu wesithathu othatha imali ayise kubona is one of the things njengamanje esiyi-champion nayo njenge-EFF ukuthi ithini i-feasibility study ikuphi okudula kakhulu only to find ukuthi okubiza kakhulu lokho kuba nomuntu wesithathu aphinde angabakhokheli imali enesithunzi abantu bakithi so kukhona-ke lapho ngingasho ukuthi ukushayisana there kuzoba khona kodwa futhi we always find each other. Okay. Ake silishele ey'tolo umbukelo omuhle lapha ekhaya siyabuya siqhubeke nayo ingxoxo. Asibonge siphinde sikwamukele umuntu omuhle lapha ekhaya. Usabukele lona uhlelo likhethekile la sinengxoxo khona ekhethekile nephini lemeya kumasipala Emhlathuze. Khuluma ngayo umhlonishwa uNkululeko wakangubane. Mbomvu sike sakhuluma indaba enkulu la ukhuluma ngakho indaba ezinkulukazi ezithinta naneminye imisebenzi ukuthi eyenzeka ngaphathi kumasipala mani iqembe liseceleni nelingapha noma eliphikisa bekulula phambilini ukuthi nithi hayi lokhu thina sithi akwenzeka kanje kanti njengamanje kumele niqhamuke nama solutions nyoba ingxenye yakho ubuholi but ngifuna ukubheka ke lana njengamanje kule sesikhathi esikusona njengamanje sibona intsha eningi Mbomvu icwele kuzona idakamizwa mawahamba amadolobheni ahlukene ngaphansi kwawo le ndawo sibabona bavuza amathi abantu abasha bagcwele zona idakamizwa iwunga abayedlayo ngibheka ke mhlambe nani njengabantu abasebuholini abangabantu abasha mhlambe ukubuka nje uqhubha manje ukuya phambili ngoba abanye uthola ukuthi bajikana elanga nje emakhaya bagcina bengena nakuze idakamizwa ngenxa ukuthi amathuba omsebenzi awekho kungekhona ke kuphela ukuthi amathuba ayazaza adaleka ngokuthi umuntu azazaqashwa kodwa ke kube khona nanokuthi bayigroup nje bayihlanganise bebodwa bese nikwazi ukuthi nibalekelela mhlambe nina njengobuholi okanye mhlambe nawe njengomuntu omusha kume kanjani ukuthini wakho umcabango nokubuka nje kule nkinga engake ebhekene neNingizimu Afrika yokuthi abantu abasha bangaqasheki kuthanda uba ingqinamba impela eSouth Africa njengoba sazi ukuthi bayakhula abantu isibalo sabantu abangaqashiwe futhi ke abantu abasha kubeka ke izwe engcupheni lokho sibonile ngoJuly ngonyaka ophelile lapho kwasuka khona kwashiswa izitolo kwashiswa ama malls kwashiswa yonke into yakutshela ke le anto uma umuntu obuka izinto ngokujula ukuthi ilento itshela ukuthi baningi abantu abahleze emakhaya uma lolu daba lingasukunyelwa labantu abangasebenzi kuyasho ukuthi umthetho bayithathela ngezandla nelanga benze noma ngabe yini njengathi ke nje singenile nje ngesonto eliphelile sike saba ne business expo bengiyoqala la Emhlathuze la okusokukhona khona osomabhizinisi bonke nama investors abakhulu osomabhizinisi abancane sizoxoxisana nabo sizodayisa nathi Emhlathuze ukuthi yini kufanele bezo-invest Emhlathuze kodwa futhi kakhulukazi obeku central kwi-message yethu ukuthi baqasha kanjani abantu abasha ngangokuthi sithe ezinye zeinkampani ngoba kunezimboni lana kukhona izimboni esingabala o-South 32 kukhona izimboni esingabala o-RBM kukhona o-RBCT uma njengomasipala sizothi le mboni iqasha abantu abasha bangaka ize phambili imboni efuna ukuzo-invest Emhlathuze noma ngabe ubani othi uyi-investor asitshele uzoqasha abantu abasha ikakhulukazi nabesifazane abangaki bese sitshela ukuthi njengomasipala sixoxisana kanjani-ke kuma-rates ngama emasithi kuwena njengomuntu othi uyi-investor sizokunika ama-rates aphansi provided uqasha inamba engaka yabantu abasha umhlaba sizokunika uma uthi uzokwakha ifactory ngizokwakha ifactory Emhlathuze ngizoqasha abantu abawu-2000 permanent jobs bebe nesithunzi ama-medical aids then we say njengomasipala nawo umhlaba siyakuliza ngoba umhlaba usadayisi ngokwe-policy kamasipala sewuyalizwa kuphela ukuze sazi ukumonitor ukuthi wenza yona lento savumelana ukuthi uzoyenza we then say i-tax kanye ama-rates sizokubonela sizokwenza kanjani ukuthi sikubonelele ngoba wenza umsebenzi kahulumeni ngoba kuyingxenye kahulumeni kuyingxenye umsebenzi kahulumeni uqashaya kwabantu noma singayiphiki ukuthi i-private sector fanele idlale i-role ethile kodwa uhulumeni fanele kube uyena o-central ngoba abantu bavotela thina njengohulumeni ngeke besithatha umsebenzi oqashwa kwabantu uthatha ubeke kwabanye abantu abangavoteliwe ngoba iqiniso lithi abantu bebhizinisi okwabo
i-profit. Yes. Angeke bese uthi uthemba amabhizinisi ukuthi a-private uthi aqasha abantu. Fanele njengomasipala ucreate ama-conditions ibe conducive environment ukuze labantu esibahehayo esithi bazotshala imali Emhlathuze. Ngaleyo ndlela ke uzobe usuba nabantu abaqashekayo abangena kwisystem abasha kodwa nathi sohulumeni sinendima esidlalayo. Ngifuna ukubheka ke Mbomvu ngisakukhumula nje kancane leso siqoko sokuba uDeputy Meya but ngifuna ukubheka ukuthi mhlambe siyanibuka neliqembu le-EFF lingenisa mbukana kulesi sikhundla kusona ukhona ngokuthunywa yilo iqembu. Ngiyabheka ukuthi mhlambe nizoqinisekisa kanjani ukuthi siyanibona niya ngokuya nisabalala nikhula ningenisa nakweminye imikhandlo nakwezinye indawo okanye mhlambe sinibona niqhubeka niqoqobala lezi ikhundla ebekade iqoqobele ngamanye amaqembu phambili. Siqonda kahle ukuthi i-EFF fanele ikhule. Siqonda futhi ukuthi ikhulile kakhulu ngoba nje siphuma okhethweni ngo-2021 lo hulumeni basekhaya. Kodwa ke sinazo inhlelo njoba nje sizobe silontsha lokho kuthiwa i-1 million membership esivumelane ngakho ukuthi uma kuphela lonyaka fanele i-EFF eSouth Africa yonkana ibe sineyimembers 1 million esifundisiwe eziqonda kahle ukuthi yini ukuba ilunga le-EFF. Because one of izinto esibuye siyipick up ukuba nama members nje angaqondi ngisho ukuthi yini kufanele ahamba ayovota ngenxa ukuthi abafundisekile. Kuyizelezo ngaba nabephepheni kodwa uthola ukuthi ngesikhathi sekufanele beyovota abazi nothi yini kufanele beyovota. So i-EFF singakusho nje singakungana nazo ukuthi siyakhula yonke indawo ngoba akekho umuntu owayazi ukuthi njengakonongoma indawo zazaziwa kakhulu ngokuthi zama stronghold kakhulu ama political parties njengonongoma oMaphumulo ilapho futhi izindawo sino deputy mayor kuzona okutshengisa ngokusobala ukuthi sikwi right path kodwa siyasho ukuthi ikhona iroom futhi for improvement njoba siqalelo lihlelo nje lokuthi sesizothi mas recruit member sifuna lo 1 million kodwa bese ziyafundiswa ngoba imember esungaqonda ukuthi uyini ijoinele la iyingozi kuyo lento ethi ijoinile. Mhlambe nje Mbomvu ngaphambi ukuthi sikudedele nje la ngizofisa nje ukunikeza mhlambe nje usinikezela kho ilaka lokugcina ekakhulukazi kubantu abakhele uNomasipala Emhlathuze nanku unyaka uqalile ngicabanga ukuthi iNingizimu Afrika ibuya kweminyaka emibili yonke kade kumvalela endlini walo ukhuvethe yize ke noma ukhuvethe lisekhona kodwa ke nje ngoba nalizwe selikhomba ukuthi livulelekile khuthaza nje nabantu abasho ukuthi basukume bayithathe. No abantu bakithi ikakhulukazi la phansi koMhlathuze siyafisa kakhulu ukuthi abaqonda ukuthi njengoba singena nje office inyanga yesithathu le kuningi ke ozokufica ozothola ukuthi niyabona ukuthi no akulungile kahle njengokusupply kwamanzi ukusupply kwagesi into ke esaziyo lezo ukuthi ama basic needs lokho abakudinga usuku nosuku ngisho singa create amathuba omsebenzi angakodwa mawungazokuba bikho ugesi siyaqonda ukuthi abantu bakithi bangalwa nathi ngenxa lobu buholi babufake ngokuthemba ukuthi bazoshintsha impilo zabo nabantu abasha abahlezi emakhaya sifisa ukuthi maqala unyaka abantu abasha ikakhulukazi abaqualifyayo that is why kukhona abantu abafundi bethu laba kuthiwa EFF Student Command sithi njengako University of Zululand DUT abaqualifyayo kuyofunda bengathi bavalelekile ngaphandle zikhona inhlelo bathi mabefika lapha zifike zenzeke akekho umfundi okufanele avaleleke ngaphandle ngenxa ukuthi akanayo imali. Nakulaba abasuke bethi isikole sebasiyeka zikhona inhlelo khona ngisho ama FET la oyofundela khona umsebenzi owenziwa ngezandla. Abantu bengalahli ngoba akufuneki makufika ithuba la kuthiwa khona nawo amathuba omsebenzi ebese kuthiwa umuntu omusha kaveza nakho uthola ukuthi akukho ngoba ekugcineni nawo umsebenzi ufuna ama skills. So siyaqhubuzela kakhulu ukuthi abantu abasha ukufunda kube yona into oqala engqondweni zabo kuyiprioritize before you even go to ukuyothola umsebenzi udinga ukuthi beflate kungcono kuthiwa bajikisiwe ezikhungweni zemfundo ephakeme sibalwele kunokuthi kuthiwa abekho nje abantu abasha abayimisela ukuzofunda kodwa
siyaqonda ukuthi isimo esikhona kweNingizimu Afrika sokungasebenzi sokudala ubulelesi ngalendlela kugcina abantu abasha fanele bengene ebugebengwini kufanele benze izinto obona ukuthi bebengeke bezenze bengaphansi komsebenzi ngiye ngithi ke akuyiphuthu ukuthi kuthiwa abantu ukuganga lokhu umuntu uzalwa nakho noma ukuganga isimo kucreatewa isimo umuntu ahlala ngaphansi kwaso uma ukhule lokishini njengathi esikhulele emalokishini umuntu ombonayo okuyena ongcono nempilo engcono kusuka umuntu ogangayo manje sonke sikhula sibuka lo muntu ogangayo bese sigcina sifanele singenile ebugebengwini kanti abantu abasha masobadonsa bese bancane kakhulu sibafake ezikoleni uhulumeni unazi inhlelo zokuthi izikole kunezikole engakhokhi kunezikole ezikhokhayo so akekho ngempela umuntu okufanele ethi uhleli ngoba ehleli nabazali ke sineqhaza ekufanele silibambe sabazali ngoba ingane efanele kube ingane yethu sonke ngingathi mangidlula la edolobheni ngibona izingane kusemini fanele ngabe sesikoleni bese ngingakwenzi lokho kufanele kwenziwe umzali wonke ukuthi ngibuze ukuthi kwenzakalani la ngoba izwe liyolunga masibambene kodwa abantu bakithi siyabanika ithemba ukuthi kuyothi kushaya oJune bazobe bewumbona umehluko ngamehlo Emhlathuze. Okay, mbongo. Asibonga kakhulu ngesikhathi sakho Thewa Sephasoni. Ungadinwa nje nangelinye ilanga. Masicela nje simntshontshe ukuthi ube nathi. Sibonge kakhulu kwi1KZN. Siyazi ukuthi kusola kudala ibesimenywa lana singasibo deputy mayor. Nanokuthi nje umsakazo otshengisa ukungachemi nanhlangano. Siyanikhuthaza ukuthi niqhubeke nikwenze nikhave wonke umuntu wazi yonke political party yonke amasonto ngendlela enikhula ngayo njengestage siyayiqhenya kakhulu thina sibonile niqala phambi kwethu. Okay, sibonga kakhulu kuNkululeko Ngubane iphini lemeya kumasipala Emhlathuze zingake bese kuphathele zona namhla kuze kube ngokuzayo. Ake sibhekeke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ilezi besikuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangana futhi ngesikhathi esilandelayo nisala kahle emakhaya.